Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Mfundisi Sibele okhulumayo. Umntana kaNkulunkulu osindisiwe, siyambonga uJesu ngalolu suku asiphe lona ukuthi simkhonze, simdumise, simbonge. Amen. Siphinde simphilele. Ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu. Amen. Ngendlela eyisimanga. Haleluya. Lana ngifisa ukwenza ulive nje ngeensuku zikaNoah, the days of Noah. The days of Noah. Mhlambe futhi sisingafaka the days of Lot. The days of Lot. Okay. So it's subject ebalekile lena kulensuku esiphila kuzo. Amen. So I'm not gonna obviously cover everything. Ngizozama ukusummarize lana because of isikhathi angifuni ibe inde kakhulu le live session lena. It's 10:15 njengamanje. So umoya ongcwele uzosisiza as we try and sikhulume ngalesi hloko lesi. I also want to bring ukuqonda nje okusimple okubiblical ngalensuku lezi because ziningi izinto ezishoyo ngalensuku lezi kukhuluma ngama fallen angels, kukhuluma ngalo and all of these things, and but okunye okushiwo is true, but okunye futhi kube nehaba. So there's an exaggeration. Okunye futhi kube iqiniso elingaphelele. So iqiniso likhona, but iqiniso ke libe nehaba. It's nama extremes. Bese kube nezinto futhi iqiniso elingaphelele. La kumele liphelele khona iqiniso liyashiya. La kumele lime khona baqhubeka abantu. So I just want to deal with some of those things just to bring a clear biblical understanding of insuku zikaNoah. All right, what does it mean in our days? Ngesikhathi siphila kuso. So angeke ngikhave yonke into, and again I don't claim ukuthi ngazi konke, ngikubambe konke. Amen. So nje nami ngizoletha nje lami my understanding from studying le subject lena ke. All right. So uNkulunkulu uzosisiza bazalwane. Sizovula iBhayibheli, sicheck amavesi, sicheck things here and there. Amen. So let's open ngomkhuleko. Baba egameni likaJesu Kristu, we thank you, Father, for your goodness. Siyabonga umoya ongcwele, uthando lakho, ububele bakho, umoya ongcwele, umusa wakho. We thank you, Holy Spirit, for helping us to teach your word with clarity. Umoya ongcwele, I thank you for the teaching grace. Egameni likaJesu Kristu, umoya ongcwele, inspire me, speak through me, and I pray for the simplicity of Israel in the mighty name of Jesus Christ. Amen. All right, Pastor. Okay. Alright, like I said, angesikhabe yonke into nasothi nje 1 ngifuna nje abantu abane basic understanding, angifuni lezi zinto lesigcina sijula kuzo kakhulu. Okay, so sibonke labantu laba abasivumela ukuthi le video post kuma platform abo. Siyabonga kakhulu. The reason I'm speaking ngesizulu, ngizogxila ngesizulu because ngifuna abantu bakithi, abantu abamnyama basizakale, because yithina kakhulu when it comes to understanding yesu kaNkulunkulu. Since iBhayibheli alibhalanga alibhalanga ngathini, basically into ezamukisho is iBhayibheli lesizulu is accurate in many things, but kwezinye izinto ayikwazi ukuyithola i-concordance kwiBhayibheli lesizulu. Yini i-concordance? Ngichaza ukuthi ukwazi ucheck igama, i-original yegama nge-language noma ulwimi iBhayibheli labhalwa ngayo. Ungifuna iBhayibheli lesizulu, you cannot do that. Yabo akufani njengeBhayibheli lesingisi. Nakhona masithi lesingisi sisho iKing James specifically. Okay, ngiyazi ukunoZulu 59, Zulu 2020. uZulu 59 is more King James, iZulu lesakudala esiqinile. uZulu 2020 is more like your new King James, lesiZulu esingathi esithi ukuthamba, ekulula ukuthi usiqonde. But masifuna ukucheck amagama original, it is not easy to do it. It cannot be done in Bible lesizulu. You have to go back to English, then from English uye ku King James, then you are to check out the original ukuthi ithini ke mabe ufunda King James. Okay, lento lebiza nge-concordance, abanye bebiza nge-lexicon. Okay, and let me also say this, angiyangi Bible school, I've not been to Bible school, but ngumuntu ofundayo. So iBhayibheli it is studied to show yourself approved unto God, a workman who needs not be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kusho ukuthi ke ukustudisha into ekumele senze abazalwane, asilifundi iBhayibheli nje silikhe phezulu, kumele sifunde sizama ukuthola ukuqonda okuphelele. Okay, all right, days of Noah, let's go. Okay,
Days of Noah. All right, let's open. Asiqale lapha ku Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Asiyeni lapha ya verse 1. Genesis chapter 6 verse 1. Sizovula nje amavesi ambalwa nokho open onke amavesi athi ngithafule, okay? Ngizofunda uZulu 2020 ngiprefere wona uma ngifunda isiZulu, okay? Okay, ukudlanga, isihloko sithi ukudlanga kubonakala kwabantu, okay? Genesis chapter 6 verse 1. Kuthe lapha abantu sebeqala ukwanda ebusweni bomhlaba sebezela amadodakazi, okay? Verse 2, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle aziqokela abafazi phakathi kwawo. Verse 3, uSimakade wathi umoya wami awuya kuhlala phakathi kwabantu ukuze kube phakade ngoba bayinyama nje. Iminyaka yabo yokuphila isizoba 120 years, okay? Verse 4, ngalezo zinsuku nasemveni kwaso kwabakhona iziqhwaga emhlabeni, amadodana kaNkulunkulu alala namadodakazi abantu, awazalela abantwana abangamaqhawe asendulo adumileyo. Verse 5, uSimakade wabona ukuthi ububi babantu sebe bukhulu emhlabeni ukuthi izizindlo ezezinhliziyo zabo zihlala zizimbi njalo, okay? Wayesezisola uSimakade ukuthi ubadalele nabantu emhlabeni, lokho wamkhathaza enhlizweni yakhe. Wayesethi verse 7, ngizobashaya ngibaqothule ebusweni bomhlaba abantu engibadalile, abantu nezilwanyana ezihuquzelayo nezinyoni zezulu, ukuba ngiyazisola ukuthi ngikudaleleni. Verse 8, nokho uNoah wafumana umusa emehlweni kaSimakade, okay? All right, asime lapho, okay? So, all right, lasifunde khona, okay? Isimo njengamanje sikephi? Yazi iqale ngo-Adam no-Eva, okay? According to Bible sifunda iqale ngo-Adam no-Eva, uNkulunkulu abadala babese bawele esonweni, okay? So, njengamanje wonke umuntu ozalwayo uzalwa nemvelo yesono, okay? Uzalwa uwile, right? Njengoba ezalwa umuntu ewileke, uNkulunkulu siyazi ukuthi efuna ukubuyisana nomuntu, to redeem, ukuhlenga umuntu, ukubuyisana nomuntu, kumele kunalento kaJesu ezoqhamuka much later on. Lokho ngikusho sengilazi iBhayibheli liphelele, okay? But ke nalapho umucheka lithi ke mufunda isambulo lethu uJesu wabethelwa emaphakadeni, okay? He was crucified before the foundations of the world. So before umhlaba udala uJesu ezweni likamoya wayesebethelwe, okay? So lento uJesu ezemhlabeni uzofeza lento eyenzeka emaphakadeni ezweni likamoya umhlaba ungakafiki. So it gives us isithombe ukuthi uNkulunkulu cishe bazi ukuthi umuntu uzowa based on isinqumo somuntu, okay? And uNkulunkulu already had a plan in motion. All right. Also, before Genesis chapter 6, khona elinye verse elibaluleke ngendlela yesimanga elisenza elisinikeza ukuqonda noma elisisa ukuqonda kwethu lapha kuGenesis chapter 6. Asiyeni lapha kuGenesis chapter 3. Genesis chapter 3 verse 15. Okay. Genesis chapter 3 verse 15. All right. Okay, like Genesis chapter 3 verse 15. Funda kanje, ngizokwenza ubutha phakathi kwakho nowesifazane, ngizonenza nizondane, nenzalo yowesifazane okay, angicela ukufunda kahle, sorry. Ngizokwenza ubutha phakathi kwakho nowesifazane, ngizonenza nizondane, nenzalo yowesifazane. Inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda le yakho, nenzalo yakho ishaye isithende senzalo yakhe. Okay, all right. Ngicela ukufunda ngesingisi. Let me just check one version. Okay. Ngicela ngizothatha let's see. Ngizothatha iBerean Standard Bible. And I'll put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He will crush
your head and you will strike his heel. So lana khuluma ngenzalo ngesingisi leli gama leli it's seed noma offspring, inzalo seed. So imbewu basically masikhuluma ngembewu sikhuluma ngeingane, masikhuluma ngembewu siyazi sikhuluma ngembewu etshalwayo. Okay, so but iBhayibheli masikhuluma ngegama lembewu lisebenzisa ngendlela ehlukile. Most of the time sokhuluma ngenzalo yomuntu, okay, ephuma kumuntu, ingane zomuntu. Okay, so lana leli verse silifundile lithi uNkulunkulu kuyoba khona yini ubutha phakathi kwenzalo yesifazane nenzalo yesitha. Okay, uSathane. Okay, now uma ufunda lokho automatically kumele uzibuze ukuthi umuntu wesifazane unayo inzalo yini. Umuntu onenzalo onembewu umuntu wesilisa, umuntu wesifazane akanayo imbewu, umuntu wesifazane umuntu wesifazane uwamkela imbewu, uyi-incubator for imbewu. Umuntu wesifazane uyisihlabathi la imbewu itshalwa khona ibese iyakhula iletha isivuno. Okay, iya multiply imbewu. Okay, so umuntu wesifazane mama kanayo imbewu, which means the scripture less automatically then becomes a scripture as prophet ngokufika kwaJesu, because siyazi ukuthi ukufika kwaJesu azange kuhlangane umuntu wesimame nomuntu wesilisa ngokocansi. Amagama akuyona imbewu yomuntu wesilisa eyatshalwa kuMaria ukuze bese kuzala umuntu ekuthiwa uJesu. uJesu wafika emhlabeni kungahlangana umuntu wesimame nomuntu wesilisa. Okay, so le scripture lesi siprofeta sikhuluma ngaleyo nto leyo. Now uSathane ke manje nayi uSathane engayazi ke, uyazi ukuthi kuzoba nobutha. Okay, uyazi ukuthi lembewu lena inhloso yayo ize uzombhubhisa, ukuzomlimaza, ukuzoqeda ngaye. Into angayazi ukuthi lembewu uzofika nini, lembewu uzofika kanjani, but into ayazi ukuthi izofika ngomuntu wesifazane. So uyazi ukuthi lembewu uzofika ngomuntu wesifazane, so just to come through a woman, but he does not know which woman. Okay, so manje uSathane ke naye ke efuna ukuvimba lento ekhulunywe uNkulunkulu ukuthi ingafezeki, wabese ke wazama imizamo ke. Okay, now Genesis chapter 3 lasifunda khona uSathane usemhlubukile uNkulunkulu, usemvukela umbuso kaNkulunkulu. Okay, so nalezo ingelosi lezi ezakhetha ukumlandela. Okay, so this is what we call the first rebellion. So umavukela umbuso oqala umbuso kaNkulunkulu, impatho kaNkulunkulu, leadership kaNkulunkulu, ubuholi bukaNkulunkulu. This is the first rebellion. By the time sifika ku Genesis chapter 6, okay, sesifika ku Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 is very interesting. Sesifika Genesis chapter 6 kuthe lapho abantu sebeqala ukwanda ebusweni bomhlaba. Mfunda verse 1, sebezela amadodakazi. Genesis chapter 6 verse 1. Okay, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi. Now lamadodana kaNkulunkulu, okay, obana amadodana kaNkulunkulu izingelosi, right? Zingelosi, and specifically ingelosi lezi zibiza ngama watchers. Amagama, okay, quickly ngengelosi ngokukhulu ukushesha nje. Ingelosi azifani, kunelezi ziyahluka ngokwegaba zazo, ngama duties azo. Yabona kukhona ngathini ingelosi ezinikeza umuntu umezano. Okay, uJesu uyayiveza lento leyo kancane. Kukhona ingelosi ezithunyayo, messenger angels. Kukhona ingelosi ezivikela ezigadayo, ezempi, guardian angels or warrior angels. Kukhona ingelosi ezidumisayo, umsebenzi wazo ukudumisa nje. Specifically not that lezi ngazwazi ukudumisa, but lezi esihlanu sikaNkulunkulu zihlezi sikhotheme holy. Ziyahluka, khona ezineimpiko, khona ezinamehlo, khona eziphathe inkemba, so forth. So ziyahluka ngendlela ehlukahlukene. So khona lezi ke ezibiza ngama watchers. Ama watchers ilezi ke zazibeke ukuthi zigade izinto ezithize, zigade mhlambe ilanga, zigade mhlambe ulwandle, zigade inyanga, yabo. They are put over ama territories athize, indawo ethize, izinto ezithize ukuthi zigade lapho. So le ingelosi lezo zibizwa ngamadodana kaNkulunkulu. Now this is not to be confused. Ungadida ke legama elithi amadodana kaNkulunkulu bese ucabanga ukuthi njengoba lithi nayo, njengoba lithi izwa uNkulunkulu libe soJesu ngendodana kaNkulunkulu, ukuthi bese nayo bese ucabanga ukuthi
lokho kuchaza ukuthi noJesu naye uyingelosi. No, uJesu akuyona ingelosi. uJesu is not. uJesu uNkulunkulu. He is God. He is equal to God. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hayi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So uJesu uNkulunkulu. Uyakho uNkulunkulu akayona ingelosi. Okay? So ubudodana so the Son of God lo kaJesu uhlukile nama sons of God. No Satan naye ufola under the sons of God. Khona omunye wenza iphutha lento angayiqondi wathi sothi uJesu no Satan obhuti. No, that is a false doctrine. uJesu he is the creator. Ingelosi zidaliwe, they are creations, they are creatures ezidaliwe zidaliwe ingelosi. uJesu akadalanga. uJesu wayekhona. He is the one who always was, is, and he is to come. So ungadedeki lapho. Okay, so uJesu uzothola biza ngamagama amabili abalekile. Indodana kaNkulunkulu and then ebiza ngondodana yomuntu. Okay, indodana yomuntu, and lamagama la amabili abalekile. So lokho singachaza ngabanzi ngelinye ilanga, but uJesu akayona ingelosi. Mabu kwamele sifundiso leso straight si out. uJesu akayona ingelosi. Okay, now amadodana kaNkulunkulu sikhuluma ngezingelosi. Okay, so le ingelosi lezi uSathane usewile Genesis chapter even dalapho kune debate ukuthi uSathane waxoshwa nini ezulwini. Yonke le nto le angikho lapha angifuni ukuthanda ungena noma topic, but uSathane usewile. By the time sifika Genesis 6 uSathane kade ewile. By the time efika ezolinga uEva uSathane kade sewile. Okay, then ke le topic soyithetha futhi sometime in the future. Angisophisa sivakashele just manje ngifuna ukubeka isisekelo nje, simple basic. It's going to be nje i-video 1 kuphelele lapho. Alright, so uma sesifika Genesis 6 sekunengelosi lezi ekuthiwa manje zize amadodana kaNkulunkulu. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu. Yabo already yahlukanisa amadodana kaNkulunkulu ingelosi ezidaliwe ezibekiwe endaweni ethize, abese abona amadodakazi abantu. Okay, now ukuthi mahle. Okay, and the reason bemahle, if this is just me usibiya ke ejula la angeke ukuthola eBhayibhelini, is amandla esono emntwini kufuzo lomuntu ebengakathatha indawo ephelele. Okay, that's the reason I believe mina abantu basemandulo were more beautiful, bebebahle ukudlula abantu besikhathi samanje siphela kuso. Lesisithathu sibiya ke, ngiyasho ukuthi usibiya lo anginavesi. Why ngisho kanjalo? It's because amandla esono ebengakathatha indawo ephelele. Yini umcabango njalo mhlawumbe uthatha kanjani sibiya ona? Okay, ngibona ukuthi is abantu after abantu sebewele esonweni wathatha isikhathi ukufa ukuthi kuthatha indawo o Adam babaphila isikhathi eside 900 and something years, 29 years mangikhumbula kahle. Baphila isikhathi eside because amandla esono namandla okufa kwathatha isikhathi ukuthi kubanqobe bekumele bafunde ukuthi basijwayeze ukuthi kukhona into ekuthiwa ukufa. Okay, unlike us thina sijwayele sifika emhlabeni into okuthiwa ukufa into sijwayele sesiyazi, yabo. But bona abantu babazalwa banokuphila okuphakade kwabalahlekela kwabathatha isikhathi ukuthi isono ngokuphelele nemphumela yesono ukufa ukugula ukuthi kulimaza ufuzo lwabo kuthatha indawo ephelele emzimbeni yabo nasemphefumulweni yabo. That's why bathatha isikhathi. Ngakho ngithi ke in the same ngithi ngendlela efanayo abantu I believe bebahle kakhulu emandulo, because iBhayibheli lisitshela la ukuthi okay lithi amadodana kaNkulunkulu athatha abona amadodakazi abantu ukuthi mahle. That means they are really beautiful. Aziqokela abafazi phakathi kwawo. Okay, so bathatha kanjani abafazi? Alright, now yaqala manje yavelela imbuzo lena manje kanjani amadodana kaNkulunkulu ukuthi sibiya amadodana kaNkulunkulu abathatha abafazi. Okay, uverse 2 lo asiqhubeke verse 2. uSimakade wathi umoya wami awuhlala phakathi kwabantu kuze kube phakade ngoba bayinyama nje
iminyaka yabo yokuphila izoba 120. Verse 4, ngalezo zinsuku nasemveni kwazo kwabakhona iziqhwaga emhlabeni. So iqhwaga uNkulunkulu azange ayidala iqhwaga uNkulunkulu. uNkulunkulu udala abantu, okay? Ingelosi bese vele ikhona before abantu abakhona, ingelosi zabakhona before abantu abakhona, right? So ingelosi ngichaze ziyahluka ngama classes, ziyahluka ngama rankings, ziyahluka ngama duties, okay? So but something happened la. Something happened between Genesis chapter between verse 2 no verse 3 khona kwenzeka ngoba uverse 4 utshela ukuthi manje sekuneyiqhwaga. So lana sitshela ukuthi amadodana kaNkulunkulu, which we know ayingelosi, zithatha abafazi kumadodakazi abantu. Now umbuzo uthi ingelosi yakwazi ukuthi imshade inomuntu. Even more, ingelosi iyakwazi yini ukuthi ilale nomuntu? And the answer is yes, kuyenzeka lokho. Okay, kuyenzeka lokho. Kanjani? All right. Before ngiphendule leyo nto leyo ukuthi uyakwazi ukuthi isex yakwazi ukwenzeka between angel nomuntu, let me explain something here. Okay. Now, mufunda iBhayibheli, lencwadi ebizwa ngeBhayibheli, ufunda uGenesis chapter 6 uya ku verse 1 to verse 8, okay? Verse 8. iBhayibheli libhala lento, lisummarize lento in ama verse 6. But ke imbuzo evela la nguvela umbuzo 100. So kukhona linye ibhuku bathi is the book of Enoch, okay? Ibhuku kuthiwa is the book of Enoch. Ibhuku lika Enoch elingekho eBhayibhelini. Okay, ukuthi indaba lika eBhayibhelini angeke singene lapho namhlanje. But ke ibhuku lika Enoch iBhayibheli liyakhuluma ngalo, bayaliquote kabili noma kathathu, if ngikhumbula kahle, kabili noma kathathu liyaquote ibhuku lika Enoch. Liyaquote in the Old Testament, liyaquote in the New Testament. But futhi ibhuku lika Enoch alibhalwanga Enoch, it was written 600 years after Enoch esemthathile uNkulunkulu, okay? It's Bible, Enoch azange afa. Enoch wahamba noNkulunkulu, la iBhayibheli lazi lathi uNkulunkulu wamthatha, okay? He was no more, not that befile uNkulunkulu wahamba noNkulunkulu until God took him. Yayibona yonke. So alibhalwanga Enoch, alibhalwanga ngesikhathi sika Enoch. So ibhuku lika Enoch asikwazi ukuthatha njengezwi likaNkulunkulu. We need to kunaloko sidinga ukuthi silihlole size lona ukuthi livumelana nezwi likaNkulunkulu. So njengoba manje ngizomenshina izinto ezithize ezikhona kuibhuku lika Enoch, ngizimenshina ngikhuluma ngalezi zinto lezo in order ukuthi ngizokwazi ukuchaza kabanzi uGenesis chapter 6, okay? Ngithatha izinto ezibhalwe kubhuku lika Enoch. Not that ibhuku lika Enoch lizwi likaNkulunkulu. It is not alibalwanga as some what we call part of a canon. Noma ke akhona amaBhayibheli analo ibhuku lika Enoch, akhona amaBhayibheli aphethe ezinye incwadi ke ngaphezulu kwalezi ezikhona eBhayibhelini, okay? Incwadi amaJuda kade azi ngaso, kade eyifunda futhi, but mase kuhlanganisa iBhayibheli azange zifakwe lezo incwadi lezo. For example, incwadi kaJesha, incwadi yamaJubilees, incwadi kaEnoch, okay? Nezinye, okay? But ke zikhona futhi, let me even say this, zikhona nezinye that incwadi ekuthiwa zabhalwa lekhathilesa kanti zi-false. So khona incwadi ezi-false that are not really written by labantu labo or translated by abanye abantu ngenhloso yokudukisa, okay? Kuzabe sezabizwa ngamagama abo. Mhlambe for example ibhuku mhlambe kuthiwa nebhuku lesi-4 kaPetro, yabo, wona wazi ukuthi no Petro 1 no Petro 2, bese kuthiwa nebhuku lesi-4 kaPetro. So abanye abantu ke ngenxa ye-curiosity yokufuna ukwazi leya ncwadi lebhala ukuthini, bagcine sebeduka bephuma endleleni bedukiswa ngenxa yokuthi bahambe bathatha le ncwadi lezo banganasisekelo esiqinile ezwini likaNkulunkulu, banganasisekelo esiqinile kusifundweni esiphilayo, and then lezo ncwadi lezo ezingekho eBhayibhelini zabese zabadukisa. And some people have actually even bafunda ibhuku lika Enoch labenza ukuthi baphume ekukholweni noma bagcine sebeshumela izinto ezibheke eceleni, okay? So iBook of Enoch, I have preached on it kancane, ngikhotha lapha nalapha kuloku lalona livumelana neBhayibheli. So ngihlolisisa ibhuku lika Enoch ngeBhayibheli, then lalivumelana khona those things. Nakhona akuyona into esingavele sijule kuyo manje, sesifuna ukujula encwadini engekho eBhayibhelini, okay? So it's just enye incwadi ongayifunda that can enrich
your understanding of izwi likaNkulunkulu. So you need to understand that. Okay, so I hope sisakhona bazalwane. All right. Okay. So besabuka lento le, besadila lento ukuthi ingelosi yakwazulana nomuntu, and the answer is yes. Kanjani? All right. One of the abilities ezinye izinto uNkulunkulu anikeze ingelosi ukuthi ingelosi ziyakwazi ukushintsha zibe abantu. Ingelosi ziyakwazi ukushintsha zibe abantu. Amagama ingelosi ziyakwazi ukuthatha isimo somuntu. Ingelosi not just isimo somuntu, ingelosi ingathatha isimo sesilwane esihlala emoyeni. Ingelosi ingathatha isimo sesilwane esihlala esihamba emhlabeni, lesihamba emhlabeni njengathi abantu. Ingelosi ingathatha isimo sesilwane esihlala ngaphansi kwamanzi. Ingelosi ingathatha isimo somuntu. Ingelosi ingathatha isimo sanoma yini. Kahle kahle. So ingelosi zinayo lawo amandla lawo ukuthatha isimo zezinto ezithize, including isimo somuntu. Ingelosi ibe njengomuntu ukuthatha lokho sibiya. Okay, simple. Asende pha Hebrew chapter 13 verse 5 or 4 siyeni khona, so fike sibone khona abase Hebrew chapter 13 verse, let's qala pha ku, okay, plan or verse 2, right? Okay, verse 2 uthi base Hebrew chapter 13 verse 2 uthi ningakhohlwa ukuphatha kahle izihambi. Okay, uthi ningakhohlwa ukuphatha kahle izihambi ngokuba abanye benu ngokwenza kanjalo baphatha kahle izingelosi bengazi. I think iyasichaza lona but ngizochaza for the sake of labo bangayibamba ngakhe. Uthi ningakhohlwa ukuphatha kabi izihambi. Okay, ngoba ukuba abanye benu ngokwenza njalo baphatha kahle izingelosi bengazi. So wena uthini la? Okay, ngesifunda lesingisi uthi don't forget to be hospitable to strangers, to show hospitality to strangers. Ngifunda from NLT. For some have done this, have entertained angels without realizing it. Amagama uthini? Uthi ningakhohlwa ukuphatha kabi izihambi ngoba abanye benu isikhathi enza lokho nike naphatha kahle izingelosi. Ngamagama lo lesihambi butshela ukuthi umuntu bekuyingelosi ethatha isimo somuntu kuze ithatha isimo somuntu nawe ungakwazi ukubona ukuthi ingelosi le, ngoba utshela ukuthi umuntu, ngoba umbheka uthi umuntu ngaphandle kuba ingelosi ikuvula amehlo noma uNkulunkulu noma umoya ongcwele akuvula amehlo akubona akukhombisa ukuthi ingelosi lo le phambi kwakho lo noma lo ukhuluma nayo noma lo iphukudla leyo, yabo noma lo isizayo, yayibona lonto leyo depend ukuthi ingelosi ithatha isimo somuntu kanjani. But into ithi ingelosi ziyakwazi ukuthatha isimo somuntu. Okay, ziyakwazi ukuthatha isimo somuntu. All right, in case ke khona ongakholwanga ke mhlambe leli verse laloda alaneleke kuye mhlambe ke ukhona ufakazi wesibili sikamnikeza wona. Yes, uyakhumbula Sodom naseGomora, before uNkulunkulu ayebhubhisa Sodom neGomora kwafika ingelosi ezimbili zafika zahlala le ngelosi kade zithunywe eSodom neGomora azaqala kuAbraham. Zaqala kuAbraham zakhuluma naye. Abraham wayephekela ukudla, wayilungisela ukudla, wayephakela ukudla, ingelosi zadla. So nazi ukhumbule ingelosi zingomoya. Basayibheri chapter 1 usitshela njalo ukuthi ingelosi zingomoya, but ingelosi zingomoya zakwazi ukuthatha isimo somuntu. So now you've got lapha Abraham ingelosi sithatha isimo somuntu and zize zidla ukudla kwabantu. Zidla ukudla kwabantu. Zibese sahamba ke ingelosi zayo eSodom neGomora ziyokhipha uLot nomndeni wakhe zama ukuthi baphume before bebhubhisa. iBhayibheli isitshela ukuthi amadoda aseSodom afuna ukulala naso. So mangabe ke befuna ukulala naso bekuzolaleka kanjani mangabe akulaleki mabe ingelosi yakwazi ukulala nomuntu. So I hope uyabona ukuthi ingelosi yakwazi ukulala nomuntu. And futhi le ngelosi ke ingathatha isimo somuntu wesimame, ingathatha isimo somuntu, ingathatha isimo somuntu wesilisa. Not just although iBhayibheli lesivezeli ingelosi thatha isimo somuntu wesimame, it's not there. But I would not, ngoba iBhayibheli lisho njalo, I would not say it's something that is impossible. Angeke ngisho njalo, it is impossible.
nginezathu zami ke engeke ngiveze why ngisho kanjalo. Okay. Alright, so sesiyabona ukuthi ingelosi yakwazi ukulala nomuntu. Iyakwazi ukulala nomuntu. Now naku ke lana ke sesiyabuyela ke lapha kuGenesis. Sesikhombisile ukuthi ingelosi yakwazi ukulala nomuntu. Asibele kuGenesis futhi chapter 6. Siyoqhubeka ke khona. Okay. Verse 3, verse 3 ne. Okay, siqala verse 2. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle. Okay, azoqokela abafazi phakathi kwawo. Now uma ufunda ibhuku lika Enoch, it tells us ukuthi okay lo mvuke lento eseGenesis 6 uvukela wombuso kaNkulunkulu okwesibili. So irebellion oqala beka Satan, irebellion esibili ile esifunda la Genesis 6 weyingelosi ezinye even after Satan sethathe lenqanyazi zikwaphinda kwabezinye kwabakhona ezinye futhi ezivukela umbuso kaNkulunkulu zithenjiwe zibeke ekhundleni ezinkulu. They were called the watchers specifically. Zezemhlabeni zabe sathatha amadodakazi abantu zabe sizawumithisa. Now here's the problem ngalokumitha lokhu. Okay, ngizochaza kancane ngizophinde ngibuye lo ngoba ngifuna ukugcina ngale liphuzu leli. Now inkinga nayike now ingelosi ukhumbula ingelosi zithenjiwe zibekiwe ezikhundleni ezithize ukuthi zinikeze umsebenzi othize. Abantu babekiwe emhlabeni banikezwe nabo umyalo othize. Okay, mabasifuze babande emhlabeni bazale babuse yabo banikeziwe leyo mandate le yabantu. Okay, now the problem lana ke mase kusuka ingelosi amadodana kaNkulunkulu ingelosi zolana namadodakazi abantu. Now umuntu ufuzo lomuntu nefuzo lengelosi lihlukile. Ingelosi inamandla. Okay, ingelosi ngoke ranking singaphansi kwabantu because ingelosi zikhonza abantu. Okay, zikhonza abantu ingelosi. Siyabona lokho masifunda amavangeli uJesu yakuveza lokho. Siyabona masifunda iTestament elidala ingelosi zingaphansi kwabantu zikhonza abantu. Okay, nale verse lesilifundayo lithi umenza umuntu wabangaphansi listen, let's open it. Let's open it. Lithi uyini umuntu angifuna ukumisquote ngoba ngizogcina ngingena enkingeni nabanye abantu. Okay, lapha sekumaHubo chapter 8. Okay, silapha ku maHubo chapter 8 verse 5. maHubo chapter 8 verse 5. Okay, lithi uZulu 2020 uthi umenzile wabangaphansi kukaNkulunkulu wamthwesa umqhele woduma nobukhosi. Lesifumusho lesi si correct, si right kakhulu. Lithi umenzile waba khona ngomuntu umenzile wabangaphansi kukaNkulunkulu. Okay, so uNkulunkulu then uNkulunkulu ngumdali, the creator, then ngaphansi kaNkulunkulu umuntu. Okay, olandelayo in terms of ngathini order ukubaluleka. Okay, umuntu, and then emva komuntu then bese kuza izingelosi. Umuntu sesingahlukanisa ke phela umuntu ekuKristu ke obviously uNkulunkulu khona uNkulunkulu baba ndodana noNkulunkulu moya ongcwele, then bese kuza umuntu naye yahluka khona umuntu wesilisa ke okubese bakhulunywa ngekhanda lapho, and then yabo so umuntu naye sithi umuntu nje naye nomuntu kuyahluka kunama classes. Yabona khona umuntu wesilisa khona umuntu wesimame. iBhayibheli yakhuluma ukuthi uAdam wadala kuqala nani. Okay, so siyangena bese kuza ingelosi. So no matter how powerful ingelosi zinamandla, but in terms of ranking order of creation zingaphansi komuntu. Sithi uZulu 2020 uthi umenzelo ngaphansi kaNkulunkulu. Nezulu 59 usho kanjalo. But uma ufunda ngesingisi uzothola amanye ama version esingisi athi you have made him. For example, King James lengithandayo ke igechile ke lana ke igeche ngoba ithi you have made him a little lower than the angels. So ithi umenze waba ngaphansi kwengelosi, kodwa izolo sithi umenze waba ngaphansi kaNkulunkulu. So yiphi version right lapho? Iversion right ile yesiZulu. I-right isiZulu si right la. Sithola right. Why was kanjalo? Because le gama leli uma uchecka ke uyabona ilaxisa khona kubela ku original. Ukubela kulento engibiza ngeconcordance, ilexicon. Ucheck ukuthi leli gama lithi elihumushiyo kwathiwa angels noma uNkulunkulu lithini ku original.
uma uya ku original legama lithi Elohim, you have made him a little lower, umenza waba ngaphansana kwa Elohim. So Elohim uNkulunkulu, Elohim igama sithole eqaleni lapha ku Genesis chapter 1 verse 1 2 no 3 liyavela lapho legama lelo. So ukhuluma ngoNkulunkulu. Okay, so khuluma ngoNkulunkulu ephelele, uNkulunkulu bakhe bobuthathu bumunye. So umenze ngaphansi kwa Elohim. Okay, so bathi ke why abangama version alhumushe as ingelosi and hayi uNkulunkulu. It's because number one, abantu kade betolika mhlambe bekhona ukusaba ukuthi hayibo noma bengakho bengekho ukuqoda noma khona ukusaba ukuthi hayibo umuntu ungaphansi ungaphansi wengelosi hayi so kwabese bathi asitolekele igama lesithi ingelosi singathi ngaphansi kaNkulunkulu. Enye into futhi engabhadala ukuthi balitolekele igama leli bathi ngaphansi kwengelosi is because amagama engelosi, igama negama lengelosi liphela ngo L, igama negama lengelosi liphela ngo L. Okay, Gabriel. So ingelosi lo Gabriel chaza into ethize, lo L chaza ukuthi kunoNkulunkulu phakathi. Yabo, so yonke Michael, Mikael. Yabo, ngaqhubeka kanjalo because angifuni ngiqhubeke nalo L, ngaqhubeka khona ngizocela. Okay, khona elinye Azazel. Azazel igama lelingelosi laqala lokuvikela umbuso ke lesofuna Genesis 6. Mufunde ibhuku Enoch liveza ukuthi ingelosi yasusa yonke lento ya convince ya recruiter lezinye ingelosi yabafowethu asihambeni sona amadodakazi abantu. Igama lengelosi uAzazel. Okay, lo Asa uchaza into ethize, lo L uchaza ukuthize. So yingakho ke manje enye into ebhale ukuthi ngoba ku Elohim, so kwabese kwalo kanja babona ukuthi abalitolekele igama bathi ingelosi. Okay, so I hope so just into nje ibaleke ukuthi uyazi, maybe kubalekile ngazi depending. All right, so okay, lezi ngelosi, let's go back, let's stick la asibele la. Okay, so asibele ku Genesis chapter 6, siyabele move. Ngifuna just a basic understanding. Le live is 45 minutes. Mhlambe ake mhlambe sizoyikhatha siphinde siqhubeke futhi, uNkulunkulu uzosiza. Mhlambe ngizoyikhatha phinde ngiqhubeke futhi nesibili. Angifuni ibe inde kakhulu because ngazi abanye bantu bayakwazi ukubuka ishow yase TV ya 45 minutes, but mabele babuka intshukumo ya 45 minutes suddenly say isinde kakhulu, which is not true. Akwazi ukuthi izinto zase TV as entertainment ziyas entertain us nesikhathi. Akwazi ukubuka imovie ka 2 hours kodwa intshukumo ka ye-hour, intshukumo ya 2 hours yasidlula. Akwazi ukuthi ubuke imovie ya 2 hours bese kodwa intshukumo ya 2 hours iyakuhlula. Yini intshukumo iyabhora, yini intshukumo yethu this abazalwane uNkulunkulu asisize. Okay, asibele la verse 2. Sase verse 2, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi amahle azigqokele abafazi phakathi kwawo. So inkinga nayi ke la, this verse is very important. And umfunda iBhayibheli umuntu ofuna ulwazi uyastudisha, you'll find out chapter 6 nje ayu njengoba ngishilo ukushena umbuzo eminingi, you'll need yabo ukuthi outsource from outsource, ucheck amanye ama sources ukuthola ukuthi kwenzakalani la ku chapter 6 kuzothola ukuqonda okuphelele. Okay, so ngishilo already ngivezele ukuthi enye into inkinga manje makulala amadodana kaNkulunkulu ingelosi, uyabona nawe ukuthi manje wale amadodana kaNkulunkulu kutolwe kanjani ngenxa yalabo yabo L uNkulunkulu Elohim, ingelosi Gabriel, Michael, ban L. Uyayibona lonto le ziyahluka. So labo L ibona ukuthi manje kuthiwa amadodana kaNkulunkulu. Okay, not ukuthi uNkulunkulu uyawazala amadodana, ingelosi ezidaliwe. Okay, ngakukhohlwa lokho. Now inkinga ke yala into ezweka la makuhlangana manje kulale ingelosi, so ingelosi thatha isimo somuntu. Okay, then ingelosi yabese yalala amadodakazi abantu.
I don't know if lamadodakazi abantu ebazi ukuthi balala neingelosi, mhlambe bethu balala nabanye abantu, I don't know, mhlambe bebazi ayingelosi azange zikufihle lokho ukuthi ziyingelosi, I don't know, angikwazi lokho. I'm not sure, mhlambe umuntu angazama ukuphenya athi ukwenza ucwaningo ngaleyo nto leyo, but akubalekile kangako. Okay, now le ngelosi lezi ke now lokuthi kulale zilana namadodakazi abantu sekuhlangana ufuzo lomuntu nofuzo lengelosi noma lefuzo yenye into engawona umuntu. Okay, now automatically sekune problem lapho ke mabe understand ukuthi ucansi usebenza kanjani. Kusho ukuthi ingelosi lezi zakhulula imbewu zathatha isimo somuntu and sonke isimo somuntu sonke yonke into umuntu anayo lengelosi zabanayo. Okay, zabese zalala nomuntu nabantu besimame abantu amadodakazi abantu zalala nawo kwabese ke now automatically lana kuhlangana ufuzo into engamele yenzeke futhi ke manje leyo nto le ishiya umuntu nenkinga ukuthi umuntu angazalala nengelosi. Okay, alale nengelosi athathe imbewu yengelosi ingelosi ezenze umuntu akasanayo akaseyena umuntu ophelele. Umuntu ngamagama ufuzo lwakhe selungcolile, selu-corrupt, selu-defiled ngokwesingisi, selungcolile, selu-corrupt ngamagama akaseyena umuntu 100% ngoba umuntu ufuzo lwakhe luxube nenyinto engayena umuntu. Okay, now so abantu besimame bamkela imbewu yale ngelosi leso kwabese bamitha bazala and bazala into ebizwa ngokuthi iziqhwaga. Okay, iBhayibheli lisemsele igama lithi Nephilim iziqhwaga. Ubona sekuvela iziqhwaga lapho ku verse 4 iziqhwaga ingane zengelosi amadodana kaNkulunkulu namadodakazi abantu besimame. Okay, the product lapho iziqhwaga. Okay, so iqhwaga which means akubona abantu abaphelele abangaphezulu kwabantu. Uyafunda ukuthi umufunda ubude babo babade kakhulu. In fact umufunda iBhayibheli kuqhubeka nalo uthola ukuthi oGoliath noGoliath abafowabo abawu5 abamaFilisti nezinye izizwe inzalo yale ngelosi iyabonakala kancane, iyavela kancane ngibona ngobukhulu babo, ngobude babo, ngamandla abo. It is beyond what we call ordinary human strength or ordinary height. Kuyahluka. Okay, so all right, so into enzakala so le ngelosi lezi ke obviously le ngelosi zinolwazi olukhulu, bezikhona kusukela emaphakadeni, zidaliwe, they've been around before umhlaba usekelwa udalwa abantu bebekhona. These ngelosi bezikhona, so zinolwazi abantu abanganalo. Okay, so zinolwazi ngelosi lezi. Njengoba zinolwazi ke one of the things ezenziwa lezi ngelosi zabese zanikeza abantu ulwazi. Now automatically sekwenzeka into eyodwa manje, sekwenza into esenzakele sesobana. Now ingelosi sayifike sangcolisa ufuzo lomuntu, so imbewu yomuntu esingcolile. Ukhumbule Genesis chapter 3 kwathiwa imbewu yomuntu wesimame izochoboza ikhanda lika Satan. Okay, so uSathane ufuna imbewu, ufuna ukuthi imbewu ukunqoba imbewu, le mbewu ufuna ukuthi le mbewu le ayilimaze ingakafiki la emhlabeni, noma ayivimbe isifikile la emhlabeni, noma ayibulale. Okay, because manje uzama ukuvimba imbewu ukuthi this prophet singafezeki. Now we see uGenesis chapter 6 zifika ingelosi amadodana kaNkulunkulu lala nabantu besimame, bese imbewu yomuntu wesimame iyangcolisa. Abantu besimame bazala bamitha ngembewu engcolile engayona umuntu, and then bazala imbewu engayona umuntu. So imbewu yabo ingcoli kwabese kwaba khona emhlabeni imbewu engayona yabantu ephelele. So kuyimbewu engcolile. Okay, you need to understand that. All right, kwakona lento ukuthi amadodana kaNkulunkulu khona abantu bayiphikisayo bathi hayi ingelosi azikwazi nabantu, khona bayiphikisayo bathi amangebe amadodana kaSethi, khona ama-argument amaningi nje, but le nikeza yona it's I've checked onke ama-argument ama-debate akhona iyona into enza isense, and ngizokhombisa ukuthi why ngithi yenza isense. So I will bring it back to isikhathi sethu and sibone ukuthi sihlanganisa kanjani. Okay, all right,
asibele kule madodana kaNkulunkulu. So madodana kaNkulunkulu sishilo ukuthi excuse me, anolwazi olungaphezulu kwabantu, afika nikeza abantu ulwazi. Okay, umuntu uwile, umuntu umhlukile uNkulunkulu, umuntu usothatha imvelo yesono, ufile emoyeni, masithi ufile emoyeni chaza ukuthi ukuphila kwaNkulunkulu kusukile kuye, hayi ukuthi ufile ukuthi akasakwazi ukwenza lutho. Angikhuluma ukufa ngokuhlukana komoya nomzimba. Okay, ukufa ngathi singachaza ngendlela eyiningi. Ukufa kuumoya, kuyisigameko, kufa kuyi process. It's an event, it's a process, it's a spirit. Ukufa kuthatha isimo izimo eyiningi. Okay, all right. Into eyenziwa lezi ngelosi, let's see. Okay, asenze kanje bazalwana, asenze kanje. So asibeze lona part 1, even though bengifuna session 1 ngiyabona makabe ngizowenza iqiniso la ngenza ubulungiso, angeke kube session 1 bese siqedile. Ngisho noma ngikhuluma ngesisekelo, yabo ukuthi kwakona ukubeka isisekelo selento nje kuningi. But ke ngiyayivala le, ngiqala esibili manje, ngiyayivala lena, ngiqala esibili manje. Okay, ngiyayivala le, ngiqala esibili, ngiyayivala lo live, ngiqala esibili khona manje nje. Ngawavala lona bese ngithi part 2 ngiyoqala khona manje. Siyabonga Job ukusijoyina lapho, siyabonga nawe mfowethu Sibusisojala ukusijoyina. Ngicela ukuyifanele ukuze ingabindi kakhulu ngoba ngazi abantu banenkinga ukubheka amavideo amade kakhulu. So u45 minutes njengamanje ngicela ukuyivala bese ngiqala manje esibili nje, ngihleli lana nje, ngizoqala esibili ngingene ukuthi ingelosi lezi eyiwili amadodana kaNkulunkulu ingelosi benzani, bafunde yini into abayenza, ngayiphi inhloso, what is the whole objective, ngichaze lokho. And then mhlambe I think uNkulunkulu uzosiza sizoqeda part 2, angesifike part 3. God help us. Amen. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngicela ukuvala lo live lo egameni likaJesu. Amen.